Enhla nasezansi babukeli lapho nesibele nikhona nje manje yona le video siza ngini ngayo nje manje sithanda ukunibingelela siphinde sinamukele lihleli kanye nathi kulolu hlelo size nalo namhlanje. Siyanicela ababukeli manibukele nje manje ukuthi ke nigcine inquba mgomo wendlela esisebenza ngayo lapha uya like i-video uma uqeda uyivula nje usubscribe uthokwazi wa subscribe bese sibonga ke namhlanje sihamba nensizwa ezivakashele esithintile ize ngodaba olukhulu lana insizwa kodwa ke okuningi izoyivezela kona izochasa ngiqhamise futhi nokuthi le video siyenza nje mase siyenza isibili ivideo sizokwenza ivideo besiyenzile before kwaba nenkinga nje kulokho isound yangaphuma asazi ngobani insizwa ubuyile kodwa nje nane nizofunda kwezenu odabeni eliphethe ukuthi ngabe mhlambe ulimana kwevideo ya last kuhlobene nenkinga zakho futhi ukuthi niqala kithi lapho. Sawubona mhlonishwa, sawubona, ngiyabingelela kakhulu, ngibingelele iBantu TV1 abalandeli nabathandi bayo, ngiyabingelela kakhulu ya shuthi mhlonishwa kube nenkinga kakhulu kule video esayenze eqaleni nje shuthi vele ayinkinga yabankulu njengoba sesibuya kwesibili namhlanje. Ngifuna nje ukuthi ubrief ababukeli namhlanje ukuthi sihloko isize ngaso ngempela kumayelana nani uya highlight nje uyayazi indlela sisebenza ngesiqaleni. Alright mhlonishwa, lana babukeli nginenkinga yesethwalo, kusho ukuthi mhlonishwa ngathatha isithwalo, so manje lesethwalo sesiyangihlupha manje. So ngizocela ukuthi uBantu TV1 nabalandeli engathi ningathola usizo. Hayi usuyibekile nje mase uyiqiqisa nje uthi hayi ushawaza into zakho wathatha into yokuphila manje siyinkinga. Hayi sezinkinga kakhulu, seyinkinga kakhulu mhlonishwa. Awusilandise-ke bhuti, usilandise nje mfowethu ukuthi uze ufika lapha ekutheni ushathe isithwalo kusukelaphi kumayelana nani ufika kanjani lapho? Alright mhlonishwa, kusho ukuthi mina ngingumelaphi, umelaphi wesintu mhlonishwa, njengoba uyayibona impilo injani esimeni sanamhlanje, unokubuka abantu mhlonishwa baqala kule level ephansi singathi level 1 uthola umuntu uyakhuphuka kanjalo ngama levels nje usoyambona udrive imoto nangu uyambona sikavela kuma TV sikavela kuma radio uyahosta lo muntu uyayibona into kanjalo mhlonishwa. Njengami ngumelaphi bengifisa leyo nto mhlonishwa ukuthi nami ngingahostwa ngavela kubo ma radio ngaphukwa kanjalo ngaba inyanga nje edumile eyaziwayo umhlaba wonke jikelele. Iyo lento yangenza ukuthi ngicine sengithatha indlela yesethwalo mhlonishwa. Meke ngiyakulalela uthi ubufuna na ukuvela kuma radio ukhuluma kuma radio uvele kuma TV ubufuna ukuphila impilo yolokhu njani osaziwayo ufuna ukuba usaziwayo kakhulu mhlonishwa kakhulu bengifuna ukuduma kahle ngiyaziwa umhlaba wonke jikelele ngoba ngizamile lento ngihleli ngedwa ngithi ngiyarekhoda lapha ayingaboni ukuthi lento ingathi ayikho futhi lento inendlela eyenziwa ngayo mhlambe efuna uhlangane nabathize bathi ukukunikeza amandla yabona nawe ukwazi ukuphakama mhlonishwa ukuphakama kahle ubufuna nje ukuthatha igama lakho libeke balazweni phezulu kakhulu umothi ubufuna ukuhamba ngezimuntu ezinkulu vele komabona kude lempilo uyibukela kubani le yokuba usaziwayo nje nawe ugqami ubani uku-inspire uthi nawe uvelele? Ziningi insizwa lapha oyibonayo mhlonishwa nje ezidumile kakhulu, singabala nje sathi Dr Khehlelezi nawe uyambona lo muntu into yakhe yancomeka nje kakhulu, singabala nje noma singathi lo mfo akusiyinyanga yena udumile kakhulu ulo quality uyamazi uquality lo umfo kaBiyela naye nje omunye
wabake bangigqugquzela kakhulu nje sibuka nabo doctor abaningi nje uDr Mguni nayo uyambona ukuthi lensiza iphila impilo emnandi ulapha kulelo zinga mkhulu ubufisa phela na ukufana noquality udlalisa imali ube nje yini ekuchaza ngoquality ngothi uma uthi yabo ungichazela nqa istyle salo mfokusuka nje enyaweni bafu yabona nje isicathulo nawe siyakutshela ukuthi hayi kusho ukuthi impilo ikhona abuya kutshele lo mfu ukuthi mina nginamatekisi nginama quantum ngiyaphila yayibona into kanjalo so nami be-inspire into ezinjalo ngifuna nami ngizibone nginezinto ezithize engiyikhombayo quality fukabiyela uyayizwela ndoda mayithi video ufika kuwena lempilo eniphila yomadoda egcina enzusa abantu bagcine bethatha izinqumo abagcina behluleke ukuphila ngaphansi kwazo emva kwalokho so angazi ukuthi kungenziwa kanjani ukuthi lempilo iphilo quality ayiphile ngasese ngoba nje manje insizwe iyakhala nje wila iyakhala nje manje nje insizwe la isithi sihlulekile manje noma eyakuzama yazama nje manje isiyaxakeka kodwa siqhubeke ingane nami silande nje futhi usilandise ukubuka kuwena usilandise lapha ukuthi hayi kulungileke mangabe ke usuyothwala mkhulu umthole kanjani lo muntu othi uthola kuyena uthathe ibudulwa zile uthi uzoya ukuthwala la uyothola khona alright msakazi uyabona njengoba mina impilo before be right mhlonishwa noma ingekho right 100% nje njengoba bese ngichaza ukuthi bengisifuna ukuzibona nyekuphi yabo so kuphileka bengiphila kahle kungena stress right ngithola leyo madlana ngabo lobunyanga lobo ngawo lo msebenzi wabadala right so manje njengoba uyazi ikhaya nekhaya linendlela zayo zokuphila so nami nomama masihlele siyabonisana ukuthi hayi yazi ngicabanga sithi ukukhuphula lana sithi ukukhuphula le uyabo so manje sesiyahlela ukuthi singaya ubani ongasilekelela yabona asithatha sibeka kulelo zinga sabe sesibeka imali kancane sabeka kancane yazi yafika nathi sayibona ukuthi hayi imali le ngathi seyanele manje ukuthi singayithola into esifunayo ibeke imali yini ngoba phela no job service nje nabeka imali yazi kangakanani sabeka nje mhlonishwa lapha kubo ma 100 plus or minus 150,000 siyazi ukuthi hayi noma kungathiwa esethwalo siyabiza angiboni ukuthi singandlula ku 150 cha ngeke noma sesingasikhulumela nje sicela ukuthi amkhulu siyacela sina 100 or sina lokhu sicela usenzele sizobuya sizobonga uyayibona into kanjalo so kwaba kanjalo ke sayibona ukuthi hayi le ngathi seyanele mama 150 kusho ukuthi singahamba ke sayothwala ngoba uyazi kuyabhukwa futhi le phambili uyabona indleko ukudla konke lokho right kusho ukuthi mase sibuka mina nomama lapha endlini sabona ukuthi wayemathathu lamadoda kusho ukuthi sakhetha oyedwa kubo babethathu kanje right kwaku Dr Mguni uDr Mguni ngiyathemba uyamazi ngiyambona ngisho kanjalo right kube uDr Mkhulu ngizwa uDr Mkhulu lo baba kaMashilane naye sasemfakile kwilist kwese kwaba umkhulu 2+2 ngizwa Dr 2+2 naye usemhlaba yalengana right saselecta oyedwa ke kubo yebo ke ngizwa kahle sase siyahamba nomama sathutha uhambo sabheka impela emhlaba yalengana ayisafika sabhuka mhlonishwa kwaba kuhle right ngoba besifona ngithi sifona masifona sithola umsizi athi hayi umsizi kaDokotela usebenza ngolosine right nizofika la ngolosine kodwa kuyabhukhwa la ekhaya nizobhalisa kanjalo yonke lento ngithi uyayazi le process safika ke indlela nje kwenziwa sabhukha mawungena egatini lapha yana kuyakhokhwa mhlonishwa awuvela ungene nje okay kuyakhokhwa kunemali ekhishwayo egatini ngeke sibali i-entrance fee ngeke ngisho ukuthi kwakuyimalini kodwa kuyakhokhwa lapha yana
right cabanga imali sasiphethe yayikhona vele imali wona 150 lona nohlansi yeah 150 lo okay right kusho ukuthi asiwari lutho ngoba siyazi noma kuthiwa isithwalo siyabiza sizokhuluma nomsizi phakathi ukuthi hayi dokotela nayi imali esiphethe siyacela kanje alright lafika losine sangena right basamkela kamnandi kahle nje kwaba kuhle sahlangana naye udokotela mina ngaya kuqala kuye mase ngifika ngachaza indaba yami ukuthi hayi dokotela mina ngomelaphi ngiyalapha nje ngifuna ukukhuphula umsebenzi wami ngifuna amandla ngifuna ukuduma kahle ngifuna umcebo uyayibona wasesho udokotela hayi akunankinga lento ifunayo izoba u45,000 yeah izoba u45,000 ngase ngithi hayi njengoba sobabili ngihamba noma nje awukwazi ukuthi ungangehlesela uthi 30 for mina u30 for mama yabo wathi hayi njengoba no2 ngeke simhlukanise kuzoba u45 for nina no2 manje ke mawuthi nomama uyofuna naye yakhe into okuphila nawe ufuna yakho wena ufuna ukuphakama ngani ngokunyanga noma ufuna kwenzekeleni ufuna kwenzekaleni yena kumama bese yena naye asizakale kanjani waye ngaliphi yena ukuthi ufuna ukukhuphula alright mhlonishwa ukhumbule la ekhaya asibhekanga kubunyanga kuphela right nginyanga ngapha nginamabhizinisi ngapha ngine-stockfela ngapha nginezinye izinto nje emaceleni nami ngiyazama ukuthi ingane zingalambi uyabona i-stockfela sikhona la yeah esesasiza abantu kakhulu sizofika kuso le stockfela kuzoba nelanga nje sizokhuluma ngaso nje i-stockfela sodwa ukuthi sasebenza kanjani naso yiso esasilekelela ukuthi si raise le 150,000 nayi le raise isikhathi singanani 150,000 kwathatha to 6 months 6 months kushuthi lapho mhlonishwa within couple of months nahlanisa 150,000 kushuthi niyibona incane leyo mali ine period of the months i-stockfela lesi mhlonishwa sizokhuluma ngaso ngelinye ilanga ngoba sasinamandla kakhulu ngoba masisiqala umuntu ukujoyina it's 500 per week bakhipha ama 100 rand sasinabantu abawu 250 phakathi abangene ngama 500 nawo ngathi 500 times 250 bese uthi 100 rand times 250 izokutshela ukuthi imali bese mina ngikhokhela abantu abawu 10 on Monday kuya ngokuthi inamba ingakanani hayi uya understand sizokhuluma ngaso i-stockfela right kwaba kanjalo ke safika enyangeni ayisakhuluma wathi hayi 450 is 45,000 esizoyikhipha lapha yana uzonhlanganisa yeah 45,000 uyasihlanganisa nangempela sahamba into yokuqala nje sayenza wasikisa kumfana khona umfana osilidayo nje fika kunebhakede lapha yana eli round nje ibhakede uyabona eli round line oil lapha phakathi mhlonishwa okay so siyakhumula ke lapha yana siyakhumula omunye nomunye uyasigcoba asigcobani omunye nomunye uyagcoba ngale oil akhuluma inkinga zakhe lapha yana ukuthi ufuna ini umama naye ngithi bese ngichazile amabhizinisi akhona naye ufuna ukulekelela la emndenini ukuthi ekhaya livuki impela yabona right oil saqoba sakhuleka kanjalo ke after le oil singena esiguqweni ke lapha esiqhumeni kunendawo yokugquma lapha unofutha ke manje yes siyofutha ke manje mase lapha esifuthweni futhi kuyakhulekwa lapha phakathi sakhuleka inkinga zakho ukuthi ngifuna ukuthi uyabona saphuma ke esiqhumeni sayoqondana nenyanga straight ke manje udokotela straight qobo lwakhe ufika wasicaba ke manje wasicaba khumbula mhlonishwa lapha yana mawuqatshwa sukuma omunye umlilo lapha ngomuva ngoba lenhlanga zomkhulu ziyashisa ngathi kunomlilo nje uyawuza umlilo ushuthi lenhlanga vele ziyashisa kakhulu zinamandla uyayibona right masiqeda umkhulu wasinikeza igubhu zaba u2 igubhu ke ngiyathemba yasazi isigubhu isigubhu sinithatha lento manje igona
Okay. Lile lengathi butternut kodwa esami saba sikhulu kanje so mama saba kahle nje ya zinhle lezi zinto nje uyabona umkhulu wase siyayeleza ukuthi lento idla uju uyayifaka uyigcwalise bezozofaka u200 lapha ngaphakathi qala ufaka u200 ohlangene bese ufaka uju lapha ekhulumisa lento uthi ulanda phi laseyitolo noma kumele ulanda ehlathini awuju nje uhani mhlonishwa hayi uju ngiyalithenga ngathenga uju laba liningi cabanga besina 150 lapha kwaze kwasala ushintshi ngoba suspenda net 45 mase sibala yase gateini singathi nje leso sibalo yabona ngithi nalapha la sibhuke khona hayi yasala nje imali yasala thenga nje uju ya kwaba uju oluningi nje safaka lapha yana sakhuleka right so umkhulu wasinikeza isigubhu nilapha yana okay wasilayezela isigubhu lesi sidluju wasesinikeza ke imithi yaza ngithi kuzoba nomuthi wokugquma umuthi wokugeza kanjalo so kule mithi le kwakunomunye umuthi omnyama ya wamningi nje uhlangene wathi su cut half umama cut half sidle ngama yogurt masifika nje ekhaya okay lela ngidabuka khona eFree State sifike sihlephule sidle ngeyogurt half right kube omunye lomncane umncane nje ngathi umqombothi mawubhekile ubrown kahle kodwa itaste yakhona mawuso uyitaste iyababa ngathi ufaka ialu lapha phakathi le babayo kodwa mawubuka uphuma icontainer nyana elincane so kodwa ubrown ngathi umqombothi mawubhekile uyayibona right wasethi ke lapha yana kulomncane umama uzoqala kuqala ngoFriday ashaya icontainer yakhe ayibeke phansi ya mina ngizolandela Saturday ngishaya icontainer yami ngibeke phansi kodwa yebo manje awusabi yini uvalo wanangenawo awungenalo novalo manifika lapha enyangeni ukuthi mhlawumbe ama demands nama sacrifices nofike kuthiwe hayi isacrifice imsacrifice ngalokho nalokho ngaphandle ukuthi nizokhipha imali ngibe ngoba kuthiwa phela uma uthatha lento kuthiwa yini obungozi kuthiwa yini nobungozi wena unalo novalo ukuthi kunomgozi ngase ize nabo mhlawumbe kuthiwa ke yenza umhlabelo manje mhlawumbe uthi nje umhlabela kube ingane zakho yonke lento naningakazi niyicabange mase niya khona hayi ngoba sathatha isikhathi nathi ukubuka siloku sibuka lama channel sibuka uDr Mkhulu sibuka uDr Mguni siphinde sibuke u2+2 ngithi sizama ukubona ukuthi nenza research ya senza research yabona sifuna ukubona hayi insizwa beqhaza impela ukuthi hayi la ekhaya izinto zala ekhaya sinamthetho yeah akunamthetho la ekhaya lento ayinabungozi le akuhlatshwa la akufi umuntu la so hayi besingayicabangi leyo ukuthi kuzoba nomuntu ozoshona kuzoba nomuntu ozogula kuzoba nama sacrifices hayi sase siyazi vela masuku ukuthi hayi uyichazile nje wayiphinda kaningi ukuthi lento ayinabungozi akuhlatshwa la futhi akunamthetho ngiyazwakala uyayibona hayi sase siyahamba ke kanjalo right kwaphelela kanjalo sathatha into zethu saqonda ekhaya ya siphethe isigubhu igubhu zethu siphethe ngapha siphethe imithi sesiready manje siyophusha sifuna ukuphumelela injani inhliziyo usuphethe lento manje usuphethe kamaswele lawa injani inhliziyo nje umuzona ngaleso sikhathi ngangijabule kakhulu ngithi hawu nakho ke ngaphumelela Nkosi yami into bengifisa iminyaka ngakho ke ngiyaphumelela namhlanje sengiyaphumelela inkinga siphelile namhlanje hawu sahamba mhlonishwa sabheke ekhaya nje masuka saqonda straight eFree State saqonda ekhaya nje eFree State masifika into yokuqala le yama yogurt sahamba nje manje masifika saqonda eShoprite sathenga futhi ngithi hey asithenga yogurt enkulu nje ngathi inkulu le plain yogurt thatha nayo mama ngathathe yami sifike ekhaya sagoqa sakhuluma njengoba sasilayezile ngeyogurt saphuza ingakapheli yogurt yaqala indaba
lento ifuna ukubuya manje iyokati le ayisangeni yonke seyifuna ukubuya manje njengoba sidla ene nalento yashisa la esifubeni kodwa ngiyezwa ukuthi hayi man esengathi ngayibuyisa manje lento ifuna ukubuya right ngithatha ifoni fonela umkhulu ibanje umsisi wakhe ngithi ndoda leyo gathi ifuna ukubuya wathi hayi bekezela ndoda bekezela iziphele ingakapheli mhlonishwa yabuya khona lapha endlini sesiyaphalaza ke manje kanti kuyimpoqo ukuthi neyiqethe yokhathi le ibhakedeni angithi manje asabuzanga ukuthi leyo kathi sizoyiqeda or sithenga iyokathi encane or enkulu thina ngithi sitshela ukuthi into emnandi nje futhi idliwa ngeyokathi sasicabanga ukuthi avele lokhu komnandi nje amaswiti sizodla ngeyokathi kube mnandi nje ihlanzi indlela zethu kube kuhle manje sesiyaphuza lapha yana lento ayisangeni seyifuna ukubuya hayi nangempela yabuya mhlonishwa saphalaza nyaphalaza umama uyaphalaza ngapha sithi siyaphalaza sesiyahuda manje siye toilet lento iphuma ngapha hayi umsomlungu njalo Friday umama uyaqala ngaleyana lesa esamqomothi siyaphalaza laphela ilanga lelo busuku bonke siloku siyaphalaza siye toilet yes the whole night azange salala kwaze kuseni right ahamba amalanga fika uFriday umama wathathe yakhe ke leya okuncane washaya intambama ngenjalo kwathiwa siphuze intambama mase siyolala sesiyenze konke saqeda umama wathathe yakhe washaya siyalala ke sisathi silela umuntu uyavuka hey ndoda hey angiboni nginjani ngithi unjani uthi hayi lento ayikho right ufonele ambulance ngithi asikwazi ukufonela iambulance lezi zinto sihlanganiswa lezi ngeke sithi siyalapha ngapha sesiye esilungwini uyabona ngifuna ukwazi kwenzakalani naye akachazi kahle ukuthi kwenzakalani uzwani thili mina ngizozizwela ngokwani awusilandise right kwafika umgqibelo manje Saturday yimina manje engiphuzayo yangishaya elami ibhodlela hayi ntambama sengiqede konke nje ngashaya hayi ngalala 15-20 minutes ngizwa into engathi umlilo hayibo akulaleki manje ngivuke ngihlala empedeni ibuye lento inqondo engathi ifuna ukubaleka manje ngiyazizwa ukuthi hayi man ingathi nenqondo yangibalekela kwenzakala buya ngamandla manje lento ngathi buya umlilo uqala uzwe sound uyayizwa le sound ngathi ungene emfuleni la kugijima khona amanzi uyezwa le sound injalo manje sekuqala ukukhuluma ama voice manje uzwa ama voices kuyakhulunywa ngapha uthi yalalela omunye ukhuluma eyakhe voice futhi lento nayo ifuna ukubuya ikuyisa toilet mangithi ngiyasukuma ngiya ngaphandle mhlonishwa amadolo aluzi hayibo amadolo yageqa ngiyasukuma nyawa hayibo madoda kahleni sengiluzi nje ngento nje engazazi ngapha kukhala umsindo ngiyahlala kufuneka utoilet ngibona izinto mangiphumela ngaphandle ngibona abantu nje ekhaya egxekeni abantu baya kubhizi lapha egxekeni abantu bayakhuphuka bayehla bayanyuka kodwa labantu laba umuntu uyambona nangu uyezwa mawuthi awusamboni abantu bavula omakhelwane bakho hayi mhlonishwa labantu laba ngingathi mina ipokwe hayi ngoba izinto zomoya nje noma lo muntu uyambuka ufuna ukumlandelisisa uphelela kuphi nangu umuntu uyambona sekanyamalele
ubona izinto ngapha okwangidabukisa kakhulu umhlonishwa mase ngihleli lapha endlini ngoba umama wayela ngoba uyizwile izolo ukuthi hey ziyabuya lapha ngihleli lapha manje sengihleli la e-dining room ngibheke ngasekamereni kanje ngizwe ingane yami ikhala sinye isililo mhlonishwa esangidabula inhliziyo kakhulu ngithi hawe mana ingane yami yashona manje khala mhlonishwa kabuhlungu khale endlini ya ikhala endlini ngibuza uma ngithi ukhalelana umntwana uthi hayi umntwana akakhali ngithi hayi mani ngizwi ingane yakhala mani uthi hayi ingane ayikhali ikhona ingane leso khathi endlini ikhona ingane la empeteni ziwuthuzi lele kodwa kukhala lencane le ilasball right ngisukume ngibuke mangibuke emehlweni ingane iphuma igazi ngamakhala iphuma igazi ngomlomo yathi kwema mangibamba ingane ivuke uthola ukuthi manje ngiyiphazamisile seyikhala ngempela manje ngithi ngibona igazi uthi akunagazi la kule ngane ngithi mani ngibona ingane iphuma igazi mangibuka umama emehlweni ukhala inyembezi ngithi ukhalelana uthi angikhali so manje uyayibona lento yenzani iyakuhlanyisa ngaleyo ndlela mhlonishwa izinto ubona izinto ezingekho kodwa ingathi lezi zinto sikhona ngibuyele esihlalweni ngihlale futhi mangithi ngihleli lengane yakhala kwakunesikhwama lese ngasithenga the time ngile emhlaba yalingana ngoba kunebhodlela ngalinikwa kodwa le bhodlela ungahlukani nayo ihlele kuwe la right lesikhwama lesi saqumba ngithi ngiyasibukela saqumba sakhipha imali kanje ngithi isikhwama nasi sikhipha imali ngithi hayi mina ngishongo ukuthi ngifuna islimbag ngithe ngifuna into yomcebo ngifuna ukucela manje nasi isikhwama sesiqiqiza imali manje sibamba lesikhwama akunalutho ithi mama bekunemali musilotha kunamali manje lento mhlonishwa izokuxaka ngoba ubona izinto sabona izinto nje eziningi mhlonishwa sizwa ama voices kwaze kwase ekseni ene umzimba manje ekseni engathi akusi umzimba wakho mhlonishwa sengiluze ne weight kakhulu ngoba Monday sasiphalaza siye toilet Saturday siyaphalaza siye toilet bamba ucingo sekuseni manje funa ukuzwa ukuthi hey lento ngoba ngisedizi ngiyazizwa namanje ngidizi angikho right angilalanga ubusuku bonke ngiloku ngibona izinto engizibonayo mina umama uthi ayikho lento eyibonayo uthi akaboni lutho ya noma uthi empedeni mawubuka uzobona into engathi insect uyayibona into ehambayo uyibamba uthi haya akusilutho lekho ya uzobona into engathi spider siyahamba kuna spider lapha uthi usabukela amagundwane nawo yandlula kunagundwane lapho shuthi lento ikubonisa izinto ezingekho yabo idlala ngengqondo yakho yenza ama tricks right ekseni ngibamba ucingo mfoni manje umsizi wakhe ngithi indoda ngiyenza njani ngidizi namanje drop ikhona avale ke lapho avala icingo fone futhi hey bafo ngithi ngisenkingeni ngidizi ngiyenza njani ngene ku voicemail ke manje ngithi hawe masa sifake enkingeni ke manje naye seya ku voicemail ayisangeni senza njani makunje athi mina ngibona sengathi lento ifuna sithatha ubisi siphaleze ngalo ngoba ngaphandle ngokuthi siphalaze ngobisi lento engathi ngeke iziphume ngoba saqhaqhazela sidizi la endlini amadolo ayagxeka ingathi nje uyazi weak mawuthi uyasukuma uyawa uyayiwela wena nje kanje so sathatha ubisi saliphuza saphalaza kwakungathi ngibangcono sathola lobuthongo after that so yaba kanjalo lento then igroup lesi masithi siyayikhulumisa ngithi siyayikhulumisa vele njalo siyakhuluma isho into enifunayo ya sisho into esifunayo akwenzeki mhlonishwa akwenzeki akuveli lutho mhlonishwa sithi siyamfonela umkhulu sithola umsizi wakhe mkhulu ngize ngaphela amandla ngathi hayi cha ngcono siyeke nje manje singasamhluphi umkhulu
angazi kunento ofuna ukuyibuza mkhulu. Hayi ngilalele ngithi mfuzi kwase kwenzakalani ke emva kwalokho kusifuna ukwazi ukuthi ngiyacebeka kwenzakalani ke eqhubekeni. Ke manje ngoba amabhizinisi akhona nginyanga ngila ekhaya right sithi siyabuka izinto manje sithanda kubanzima manje. Hawu kwaphambana ke futhi. Izinto manje sesiya ngenye indlela. Abantu sebayabuya la ekhaya bazofuna imali zabo. Umunye uyakutshela ukuthi lento wanginika yona ayisebenzi ngifuna imali yami. Manje sekubuya amacala manje. Sekungena inkinga manje ka. Hey, sekungena inkinga manje sithi sikuza lokho kuvela lokho sikuza ngapha kuvela lokho nayi imoto nayo iqala enye inkinga. Hey sakhanda mhlonishwa sayikhanda imoto yazi yaqala nge water pump. Okay. Yathi water pump right sayikhipha safakenye yathi fan belt right yalahla inalento yokulahla ama ibhandi. Right after that alternator isacharge battery after that suspension ayisagcina sesithengisa. Before sithengisa ngathi umama ngoba ingane lezi zami bezinenkinga yokuthi njalo ntambama lo omncane kakhulukhulu lo omncane uzothi kumama ngisula igazi. Yabo athi mama ngisula igazi ngithi ngeke le group lezi ngathi seyifuna ukuhlaba manje la ekhaya. Ingane sezibona amagazi manje kuzona. Zibona amagazi manje sikhuluma ngegazi manje. Omunye akutshela ukuthi mina ngathi ngiyafa. Ingane ikutshela ukuthi hey ngizofa mina. Ngathi ngeke. Sithathe osikuthathayo sikufake emotweni sahambe. Shintsha indawo manje. Siyofuna indawo ezizohlala kuyo. Sasithatha nje sikuthathayo futhi into eziningi sathatha nje impahla nje okuncane le iguphi sayishiya khona lapha. Safaka emotweni strata imoto sahamba. Nabaleka manje ekhaya. Siyabaleka ekhaya manje akusahlaleki. Ibhizinisi alisasebenzi. Abantu abasangeni kunokuthi bangene balethe inkingi. Babuya nezinkinga. Umuntu makafika uzofuna imali yakhe. Umuntu uzocomplaina lento iyenza ukuthi lento le iyenza ukuthi baba ngifuna imali yami. Manje ngiyabona ukuthi ngeke asivele sibaleke la ekhaya siyohlala kwenye indawo. Siyapi siya eMpumalanga. Sasuke eFree State sashona eMpumalanga. Masifika ke eMpumalanga sathola indawo yokuqasha saqasha sahlala nje kwaba right. Imoto manje yagulela ukufa saze sayithengisa. Masiqeda ukuyithengisa imoto mhlonishwa ngathi kuma awuthi ngiyozama. Uzamani manje? Ngiyozama indlela yokushintsha lento. Ukuthi lento sayilanda lapha yana. Ingasimosheli imani ijike ibe ngenye indlela esebenzeke. Ngoba siyazi ukuthi ile group wrong ile zinto sayiphuza yini konakele kupha sazi manje ukuthi inkinga ibe kuphi. What went wrong asayazi manje ukuthi samosha kuphi sawona kuphi manje ngoba yonke into manje seyiyawoneka la ekhaya. Akusalo ngilutho. Nasesikolweni ingane ayisakwazi kuya esikolweni ngoba imali seyiyaphuma manje. Ayisangeni. Imali ayisekho. Thema siqeda ukuthengisa le moto sathola imadlana nje engango 25,000 ngoba sayithengisa cheap nje. 25,000 bayithenga right. Bathatha uhambo manje ngabheka eMozambique. Sengifuna ukuyothena lento ukuthi hey madoda ngisizeni nazi igubhu ziyangijikela. Qala eMozambique ngifunani iqala mhlonishwa ngifuna umuntu ozohlola lento. Aqale ayihlole kuqala ngoba khumbula lapha yana azange sahlola. Umkhulu wathi bika indaba yakho ufunani ngigcabe ngikunikeze lento oyifunayo. Manje sengifuna umuntu ohlolayo manje eMozambique. Ngena ngibuza abantu lapha ngiyabuza ngithi ndoda awumazi umuntu odumile la kule ndawo okwazi ukuhlola ungasihlolela abasiyenzele into esifunayo. Basitshele ke ukuthi hayi ukhona umkhulu ngapha qonda kuye sivele siye kuye. Okay. Sengihamba ngedwa ke manje. Ngiye mangifika lapha umuntu akahluli.
uthi sho inkinga yakho ngikufaka inhlanga ngikulungise ngithi hayi ngeke ngifuna ukuhlola lento ngoba nginenkinga yena ufuna ukuthi umtshele ukuthi unenkinga yani yawo ngimtshele yonke into bese angenza nje ngihambe ngizoba right uzochacha imali nyazi obvious sengisele ngalo 25000 ene nayo uyahlephuleka indleko nyagibela yonke yabo ngoba kusafanele ngiyikhulumise nalento ukuthi hawu ngina 20000 or ngina 15000 or ngina 10000 ngikwazi ukubuyela futhi ekhaya yabona ngahamba mhlonishwa ngahamba amsho ngahamba inyanga ezingaba u3 eMozambique ngingayitholi ehlolayo ezokwenzela into oyifunayo ya ezoqala ihlole kuqala ibuka isimo ibhule yabona ukubhula inyanga ikutshela ukuthi hayi ngibona ukuthi inkinga yabala lento singayilungisa kanje yabona azanye ngayithola eMozambique ngayehla manje ngaqonda eTete phansi eTete kunendawo eMozambique ekuthiwa iseTete okay hawo eTete ke hawo ngabona ngifika ukuthi hayi cha la into engiyifunayo ngeke ngize ngiyithole ngoba abantu bakhona nje ayibahlupheka kakhulu akhuphulele ifuso sazo abantu bakhona nje bahlupheka kakhulu eTete mhlonishwa ngacabanga ngaya kuko 12 ayingaboni ukuthi hayi cha ngeke la ngakhuphuka qonde eZobhe manje eZobhe kule border mawusoyenqa uye eMalawi okay imali lokuya iyaphela manje uyahamba uyabhuka la ufuna inyanga uyitholi lezo kuprofitela lento mase ngiseZobhe ngathola ukuthi hayi ngeke ngathe eMalawi phakathi manje jikile eMalawi ke manje sengiseMalawi manje phakathi eMalawi straight lapho nginethemba ngithi hayi eMalawi indawo ngayizwa kuthiwa eMalawi noma kanjani awubuyi ungatholanga something right ngibuzeke insizwa lapha engiyibonayo ukuthi insizwa nje impela yabona amadoda nje uwabonayo ngoba ngeke ufune usizo kumuntu ombonayo ukuthi uyabona right bangiyalele kunomunye umkhulu lapha phezulu cha ngempela safika kulomkhulu ngambona naye ukuthi hayi mkhulu ngempela kodwa akahloli akahloli lento yokubhula engiyifunayo ukuqala akayenzi uthi mfana wami noma kuthiwa isibhamu mina ngiyasivimba ngeke udubuleke ngithi mkhulu ngifuna kuqala sibone lento ukuthi yini lesenza hayi ngithi hayi mfethu ngibona sengathi la ngeke ngisizakale ngoba umkhulu ngiyambona yena vele hayi nesibaya inkomo sikhona umuzi mkhulu nje abantu bagcwele kuningi yabo kodwa akahloli inkinga ileyo nalapha zange sahlola manje sizokwazi kanjani ukuthi sisizakala kanjani uyibona sifuna umuntu ohlolayo la ngayehla manje ngahlangana noSibili wangilayela umunye nalapha semthi ngaze ngayongena enkonzweni enye mhlonishwa ngazi le nkonzo le ngajika ngagcina sengisenkonzweni inkonzo enkulu nje nobumhlophe lapha ngathi mawibuka le ndawo ngathi angazi lapha mhlambe singalinganisa nalento lezi singathi ini lama temple lawa okay uyawabona ama temple ngizwa kahle lobo mhlophe inkulu indawo yakhona nje lama sonto egangeni hayi abasonto egangeni labantu laba ngathini angazi ngizoyichaza kanjani lenkonzo kodwa angikulethele la lento mawibuka sengathi ilama building walabantu laba bama singathini boma Illuminati o yini lezinto angazi nami sengiyacabanga nje uyayibona into kanjalo kodwa angikho sho angazi ngagcina sengifike kule ndawo ngiyalela umunye lapha yana ngafika ngathi hayi indoda la ngeke hayi le ndawo le ngizwa nje yangishaqisa hayi nomzimba wami awuvumi wazoshaya igazi inwele nje ngezwe zingishiya igazi lingishiya ngathi hayi mfethu hayi ngiyabona la imoto igcwele nje ngempela kodwa hayi le ndawo mhlonishwa ngiyayisaba ngicela hayi ngizomani ngibuyele ekhaya nje hayi ku right ngayishiya kanjalo ke ngaqonda ekhaya ngathi hayi
mama ngihlulekile ila sengikuthinta khona ke ngithi hayi Bantu TV lekelela ndoda kunzima nemali ayisekho angazi wena ungasiza kanjani ngoba ngibonile kunenye insizwa la ngayibona igama layo kwathiwa kwabhalwe lapha uXolani umfoka Mbatha ya naye ngabona engathi uyasizakala ngoba ngayilandelela istory sakhona ipart 2 yakhona ngabona ukuthi hawo nayi insizwa isizakele musu uXolani shuthi mhlambe nami uBantu TV angangisiza ukuthi le group lezi nale inkinga yokuthi manje bengiku 50 sengibuyele ku 0 Nkosi yami sengiphansi kakhulu ke manje ekubeni bengifuna ukuthi nami ngiye phezulu Mhlonishwa Hey cha inzima indaba yakhe hey lekelela lekelela Mhlonishwa lekelela thusa hayi ngoba Bantu TV nibuka abantu abakuyo yonke imikhakha abafundisi izinyanga ikhona baningi nje abantu ababukeli Bantu TV 1 surely bazokufonela abakhulume nawe uzobona nathi usizakala kuphi ukuthi uyosiza ubani kodwa ke ngingathanda ukuthi mhlawumbe kumekhona amagama nje ofisa ukwashiya owashiye ngoba nje manje sizoyigoqa manje ngani noma khona la kusale khona mekhona okusalile kube kuyiphutha ke lokho noma amaphutha azoloke khona njengoba nasiqala senze ivideo agcina ingasaphuma manje wasesiphinda nje kodwa nje awakho nje mfowethu ukuyicelela nje yabo ya ngingaqala Mhlonishwa ngicwayisa abantu kakhulu ngicwayisa abantu kakhulu ngenyanga lezi evela kuma YouTube ayingazi ukuthi zonke kodwa nje ngenyanga lezi evela kuma YouTube lapha evela zonke kuma social media ngibacwayisa kakhulu ukuthi umuntu before ayenyangeni akafunisise kakhulu abhekisise futhi kakhulu yabona kubalulekile lokho ngoba manje ngisho umama la ekhaya unkosikazi sekanesifo se asthma attack une asthma attack ngoba ngiyakhumbula lento le esamqombothi mawuyiphuzile inokukusinda la esifubeni cindezele ihlale la esifubeni so manje odokotela bagcine sebathi une asthma attack ngoba wayevele nje ethumile endlini avele awe yabo avele awe nje namanje lento isamhlupha kakhulu kodwa siyazama nje ukusilawula isimo esikanjalo yabona so kuningi esekonakele mkhulu kuningi ingane ayisaya esikolweni kumanje nama ngisenamali nje angibroke nje kakhulu Mhlonishwa ngibroke kuthi ngibroke to such an extent yokuthi noma umuntu uzothi indoda ngiyakusiza woza ngapha angazi nokuthi imali yokugibela kanjalo ngizokwenza kanjani ngoba nokuza la kuwe kubenzima kakhulu Mhlonishwa kubenzima kakhulu kubenzima kakhulu namanje kusanzima so engathi sengiyacela kumuntu ozovela athi uyalekelela uyangisiza ngoba into engiyifunayo mina ukuthi isimo sami sibuyele la besikade sikhona ube umuntu noma sengingasakhushulwanga Mhlonishwa ngaya phezulu ngoba ngizamile ukukhuphuka ngihlulekile ekubeni ngiye phansi kakhulu manje so sengathi angangithatha angibuyisela la bengikhona or nje nami ngikwazi ukuphila ngoba akusaphileki Mhlonishwa manje unakho nokuyisola ukuthi wafisa ukuthatha indlela enqamlelayo empilweni noma hayi awunakho kakhulu ngiyasola Mhlonishwa futhi ngiyabacwayisa abantu ngaphandle ukuthi madoda khuzekani lento yokuthwala le ayikho right ngoba manje angazi abaphumelelayo abanjani mina ngizamile ngihlulile Mhlonishwa kakhulu ayingihlulekile ngizamile ngibonile nami ukuthi angihlulekile sengiyacela nje umuntu ozothi indoda ngingakubuyisela esimeni sakho uyabona ukwazi ukuphila nawe amabhizinisi wakho aphinda abuyele uyabona ngisho manje abantu abasathengi Mhlonishwa kunzima kakhulu umuntu uyakubuka nje akundlule kanjalo inyanga iyaphela yonke ama customer ngangeni ungathengisi lutho
nje angisakhulumi ngale yobunyanga ngoba ngashi amakhosi le Free State ekhaya. Awu washiya ile kunjani ikhwama zakho ngale awusuka khona? Ngashiya konke le ekhaya. Manje ngila ngiyarenta nale kurenta ngisho kuma nje kunzima kakhulu Mhlonishwa. Sengihlele nje nalo mastand nje kusho ukuthi unenhliziyo yabo. Kubhlungu kumina Mhlonishwa kakhulu yabo. So ngiyafisa nje umuntu ozovela engathi umuntu owazi story sakhe kahle yabona. Hayi umuntu azothi hoza ngapha ngiphinde ngiye ngistruggle futhi yabona ngibuye ngingana lutho ngoba nami ngizowayenza amaplan yabona ukuboleka lapha yabona ngizame nje ngendoda ukuthi ngimane ngigibele ngoba into engayisho Mhlonishwa kunemali la ebekade siyenza ye stockfell. Okay. So ithe izinto mazonakala le mali ya freezeka ebank. Oh unemali kahle kahle. Iyona ikhona kodwa kufana noma ngingenayo ngoba ithe izinto mase ziphuma endleleni kubheda le mali ibank ya freeze imali yayibamba yathi indoda asiqonda ukuthi le mali uyithathaphi uyabona kusho ukuthi kwakwanakala ngempela ke manje so ikhona naye umelaphi obona izinto zakhe manje sikhuluma ngomuntu okwazi istory sakhe kahle nje uzothi mayebhula phansi ayibone lento uzoyibona lento engiyikhulumayo ukuthi wena unento zakho uzoyibona naye lento engiyishoyo ukuthi hawo lensizwa kusho ukuthi hayi mangayikhuphula ayivele kusho ukuthi izinto zizoba khona vele kahle ngikhuluma into ekhona Mhlonishwa eserious nje ekhona ngoba ne stockfella lesi masingabuya hayi sizoba right kakhulu kuzophileka nawe uzophila nami ngizophila naye lo melaphi singamwenzela mawukuthi naye umuntu ofisa ukuthi uyabona mina anginayo inhliziyo embi Mhlonishwa. Hayi kuyazwakala mfowethu kuyazwakala. Hayi sizobona ke emaqhubeka isikhathi abantu bazokufonela uzokusiza la uzokusiza ngendlela azokusiza ngayo kulunge into zakho umjabulise na ube right wonke umuntu abe sharp ngicabanga ukuthi yilokho kufunekalayo into zingayo. Ngiyacela kakhulu abalandeli beBantu TV ngiyacela mhlaba wonke jikelele madoda ngiyacela kakhulu sizani ngiyacela sengabekisa le ndaba futhi kuye ubani uXolani uMfokambatha ngithi indoda mawungayibona le video Mfokambatha Xolani ngiyacela mfethu zama mhlambe uma ungangihlanganisa noGobela ulo wakusiza engajabula kakhulu inkinga nje ila ukuthi angina next ngibroke kodwa ke leyo Mhlonishwa ngiyacela ila amagama wami okugcina inkosi yami. Hayi cathi mfowethu izobathola abantu abazosiza izofikelela abantu abazosiza ivideo le usizakala ube right sojabula kakhulu ukuthi uphinde ubuye sikubone usu right usho ukuthi awusosizakele kanjalo ukuze nje abantu bezobona ukuthi hayi la kwabantu TV wona uyakwazi ukuthola usizo kuyenzeka simsize umuntu ukuthi umuntu akasabuyi ngani umuntu masiyathi usose right hayi part 2 sizoba sikhona kuyenza umuntu asizakale mase sizakele kube yilo kodwa ke ayikho nathi sizoyenza lapho ngoba useseyithola into usuke ayidinga siyabonga ke kubabukeli nje bonke sekufike la sivala khona ke we appreciate everyone lo subscribe ile wa like i video uze kufike la.